Uyahlanya phela ngami mina kodwa angihlanye ekhanda-ke mina okwenza. Ngimqome ngenxa yokuthi ngiyamdabulela. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle and I wanted to say happy new year and kuthi nje I really hope ukuthi enjoyile ama-holiday akho and I know ukuthi mina awami ngiwa-enjoyile but sikho lapho ke ema-holidayini and what sekunaledi ziyenzeka. Listen, unaledi ke usekhiphe ivideo esho ukuthi yena angeke aze amqome uSpikili, kanti naye uSpikili ngala naye wakhipha eyakhe ivideo esho ukuthi useyubaba manje and abantu sebeyakhuluma ke sebethi ke uSpikili kusho ubenza uNaledi isilema sonke lesikhathi, but guys ke siyazi ukuthi uNaledi noSpikili lento yabo was just social media. Kahle kahle uSpikili nje uyena kade singasho ukuthi uyena osuke efuna ukuduma ngoNaledi, ebiza uNaledi laphaya nalaphaya. But angisho ukuthi ngithini ke guys, wena uzokhomenta down below wena owakho umbono ngalolu daba. Abanye sebethi ke uNaledi ubone le video lena yakhe uSpikili nengane yakhe and then wathi yena ke ngeke kaze amqome uSpikili. But guys ivideo ephuma eqala lana iyaNaledi akuyona eyeSpikili. So uSpikili kahle kahle obone uNaledi ekhuluma le nto leyana then naye wasewaposta. But ingashona khona ke somlalela ukuthi uthini uNaledi ngoba mhlawumbe uyazibuza ukuthi sengikhuluma kangaka kahle kahle uthini uNaledi. Ashoneni khona ngale sikhathi sakho. Please make sure ukuthi njengoba uqala ukufika lana ukuthi uyaqala ukufika lana ushare usubscribe ukuthi ungeke phela uze uphuthelwe ama video afana nalawa ashone khona ke. Uyahlanya phela ngami mina kodwa angihlanye ekhanda-ke mina okwenza. Ngimqome ngenxa yokuthi ngiyamdabulela. Angazi umguqane ngedela ngize ngimqome yibo bafethu aze ngasho uSpikili bengithi siphelile nje indaba yakhe ngoba ngambona. Bengithi siphelile phela ukudlala ngoba ngambona. Hayibo ngeke nje ngize ngimqome oqala impofu wesibili nje akekho right ekhanda. Right ekhanda mumbuka. Oh nina nitshela nje vele abafana batshela nje. Bela ngisicayembe. Oh right ekhanda. Oh hayi angisekuthembi wena ke. Hawu ngobani? Ngoba uthi right uSpikili, ubona uSpikili right ekhanda nawe ngivele ngilahlela amathemba. Okay everyone, sivalalana ke ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile make sure ukuthi smash the like button, uphinde usmash na subscribe button. Ungakhohlwa ke na ukuthi ucomment phela down below umbono wakho ngalo lonke lolu daba lakhe uNaledi noSpikili. Engabe uyilabantu laba ama fans abo lawa abathi bangenza couple enhle noma nje awunandaba nokuthi bathandana noma bathandani. But anyways ke mina ke I will see you in the next video and futhi ngiphinde ngisho ukuthi happy new year. Konke okufisayo kulonyaka kuphumelele, zonke ifiso zakho ziphumelele, ujabule kakhulu kulonyaka 2026 and mina ke buye futhi phela uzobuka lana ama video ungangilahli kulonyaka and mina ke ngizobona kwi video elandelayo. Bye.